Ukunibingelela abalandeli be-channel kuleli page lethu esike sichaze kulona amaphupho nezinto sizichaze ngokuzihlaziya kuleli khasi lethu silivulele ukuthi sisizane kulo ke. Namhlanje nginesifiso sokuthi ngeke ngicacise elinye iphupho elike libuzwe abalandeli be-channel ukuthi uma uphuphe mhlambe amakhabethe noma uphuphe ibhokisi noma uphuphe amashalofu, kodwa nje shuthi yonke into esuke ifaka ifurniture. Ukhiphe umbhede lapho, ukhiphe nje umatransi lo, ukhiphe ufake kodwa konke lokho sokuyifurniture okunezinto ezikwazi ukuhlala into phakathi, ngabe amashalofu, ngabe amakhabethe, konke nje lokho, ukuthi uma uphupha leyo nto ngabe kusho ukuthini kuwena ke na. Igama lami nguHlengiwe Isibongo waKaMbotho. Bakwethu, amakhabethe, amashalofu, ifurniture yonke leyo nto leyo awukwazi wena ukuthi ungathi iyinhlanhla noma ungalindela into enhle. Khumbula, lezo zinto zifaka izinto wena ozisebenzisayo. Kungaba amashalofu, kuhlala izingubo zakho lapho. Kungaba izipuni uhlala ekhabetheni, ishalofini, abanye bayifaka ipuni emashalofini emakhabetheni asekhishini kufakwa izinto zokuthi zikwazi ukuhlala khona. Sho ukuthi nje leyo nto yonke iyinto enjani yokufaka into phakathi, ihlale phakathi, ikwazi ukugcina into phakathi, ihlezi ilungile injalo. Lalela ke, uthe esikhathini sasendulo ngezikhathi zezimpi, abanye bebehamba beyokolwa labayelwa khona, abanye bengabuyi, mhlambe njengalabantu laba abake basebenza ezindaweni zombutho othize wamasosha kanjalo. Labo bantu bebethi mabefa, ukuze bekwazi ukuthi babuyiswe beze emakhaya abo, bebethathwa befakwe kwakhiwe into eyibhokisi sakhalibhothi nje, njengoba usukubona utamatisi nje usukufaka ekhalibhothini, ukuze ube njani, ungabe phela usupitshika, ungabe usubucuka. Uyayibona leyo nto, kuthathwe lo khalibhothi lelo eliyiplango, eliyibhokisi, kufakwe umuntu phakathi ukuze amalungu omndeni wabo bakwazi ukuthi benjani, bazibekele yena. Yingakho uthola ukuthi isikhathi esiningi abantu sebebafaka emabhokisini, kwaze kwaba ngathi into efanele ukuthi umuntu afakwe ebhokisini. Elalenzelwe nje ibhokisi ukuthi umuntu akwazi ukusuka kulelo ndawo asuke ehambele kuyona, kakhulukazi kulabo abade besebenza emasosheni, umbutho nje wazamasosha, ekwazi ukuthi afike ekhaya, afike encwatshelwe khona. Kwakuyinto nje enjalo esikhwama sokufaka umuntu ukuze akwazi ukufika kubo. Kwahambeka abantu bakwenza sengazi ukuthi kuyinto vele efanele, kanti cha, umuntu ubethi mayeshonile afakwe, masezohamba yobekwa endaweni yakhe, afakwe ohlakeni nje. Kwenza uhlaka, umuntu angene emhlabathini ngohlaka, bakushintsha abantu. Yingakho-ke isikhathi esiningi uthola ukuthi umuntu uma ephupha ibhokisi, mase leyo nto leyo ihlangana ithi ngqo, kwenzeke futhi kube njalo ukuthi kunebhokisi elikhona elizofaka umuntu othize. Nawe nje uwena uyazi ukuthi izinto zakho lezo la uyibeka khona, izitsha zakho zihlala ekhabetheni, kuhlala into ethize phakathi. Ukudla kwakho uma ungabe ukufaka ekhabetheni, kuhlala into ethize phakathi. Uma uliphupha lingenalutho, lisho ukuthi likutshengisa ukuthi kunento-ke ezongena phakathi, kunomuntu ozoba sebhokisini ezinsukwini ezimbalwa ezizayo. Kusho lokho suke libika isifo esithize esingase bakwethu sibe khona ngokuzuma noma mhlambe ngokungalindelekile. Nayizwa leyo nto leyo, lisho njalo ibhokisi. Akukona nje ukuthi ingoba mhlambe kuswele inhlanhla. Uma kwenzekile labamhlophe, leyo nto leyo ithi ukuhluka kancane. Aliphupha labamhlophe nje, ibhokisi ihlukile lonto kancane, okusho ukuthi impela kungase kube khona isimo somuntu ongase ahambe, kodwa ke indaba yakhe ingase ikhulumeke. Ngoba idingani na? Idinga inhlambulukwana ekhona engathi mayikhulunywa leyo nto mase iyalunga bakwethu. Lisho njalo nje iphupho elinamabhokisi, namakhabethe, nefurniture, ukhiphe umbhede lapho. Kusho lokho.
Ngiphinde ngidlule futhi kunabantu abangibuza ukuthi ngiphuphe umshado ngabe kusho ukuthini, ngiphuphe ngifake iveyili, ngiphuphe ngisine esigcawini, ngiphuphe umuntu esina esigcawini. Kusho ukuthini leyo nto leyo? Leyo nto ibika ukuthi bakwethu kungase futhi kube khona futhi leyo nto ibika nje ukuthi kungase kube khona futhi umuntu ongase esikhathini nje esizayo noma kulezo zinsuku ozoshada eshadele shuthi uselungiselela ukusina kwakhe kokugcina. Ayizwa lo ndaba leyo? Uselungiselela ukusina kwakhe kokugcina. Khumbula ngithe ibhokisi lisho ukuhamba komuntu. Yezwa? Uma eshada leyo muntu ukhomba ukuthi kunomuntu osezohamba eyobekwa endaweni yakhe yokugcina. Khumbula kuba nebhokisi umuntu mayeshada. Shuthi kuyobe kuyinhlanganisela njengoba suke kujabulwe ephusheni umshado kusuke kujabule, kodwa kuyobe kukhona ukukhala okufaka ibhokisi ngoba umshado bakwethu uhamba nebhokisi. Ingazi kule mshado le emhlophe kodwa nawo usuke ubika isifo esithize ke. Lo mhlophe ke uyinkinga kakhulu ngoba uma ulokhu uphupha umshado omhlophe ukusho ukuthi lo muntu mangasahambe bonke abantu bakulowo muzi loyo bayohamba sebelandelana. Ikhona ke imizi enjalo thothi abazi sebehamba lokho belandelana, behamba lokho belandelana. Kuyenzeka kanjalo. Ngokuxoxela nje kahle ngelinye ilanga ukuthi lokho ngabe suke kudala yini ukuthi sebehamba sebelandelana kanjalo. Okonamhlanje nje ngithi angibalule lamaphupho lawa nje omabili ngoba sebebaningi abangibhalelile bebuza ukuthi iphupho elinjengaleli lichaza ukuthini. Cha bakwethu, ibhokisi nje, amakhabethe nje, ifurniture, ukhipha umbhede kuchaza ukuthi kungase kube khona ilungu lomndeni elingase lihambe. Uma limhlophe lichaza ukuthi lapho kukhona umuntu ongasahambi kodwa kudingakala inhlambuluko engakhulumeka ukuze lento ingabe isenzeka. Uma kuwumshado kusho ukuthi impela nalapho kunomuntu ozongcwatshwa noma ozohamba kulezo zinsuku angcwatshwe, mhlambe lapho ube khona noma ubikho wena. Uma ngabe kuthiwa kumshado, umshado ukhomba injabulo osuke uhambisana nebhokisi okusho ukuthi kuyobe kukhalwa ngoba kube kukhona ukuhamba komuntu oyobebekwa ngalezo zinsuku. Namhlanje ngicela ukuma lapho, ngiphinde futhi ukuthi ngicele sinibhale bakwethu. Ngiyazama ukuthi ngiphendule ngale ndlela engakwazi ukuthi ngiphendule ngayo ngoba baningi abantu asuke befuna usizo and ngiyengizama ukuthi ngenze sure ukuthi ngiyabaphendula ngale ndlela lena ukuthi bezokwazi ukwanekeliseka ngayo. Abanye ke uthola ukuthi angakabaphenduli. Ngicela bakwethu ukuthi nginazise ukuthi noma ngabe seku2 days 3 days ngiyahamba ngabe ngize ngifike kumbuzo wakho sukubuzile ngoba ngisuke ngifisa ukuthi ukwazi ukuthola impendulo. Shuthi nje ngathi uma sekudlula isikhathi eside engakuphendulile, yazi ngizokuphendula, uhambe ubheke, ngizokwenza sure ukuthi ngiphendule. Khona abangibaphendulela namhlanje abasebe no 2 days 3 days bengibhalele. Namhlanje ngiyabonga, nisale kahle.